Ameni, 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 ameni bangcwele. Ameni bathandekayo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyanibingelela. uJesu Kristu inkosi. Ameni ke bazalwane namhlanje injabulo yodwa nje bathandekayo. Haleluya. Uyesabeka, uyizulu, uyingcwele. Haleluya. Angithandaza namhlanje bazalwane. Injabulo emazulwini. Amen. Bingelela kabathandekayo egameni lomfeli wethu uJesu. Ngize la bathandekayo ngumama Matekwane Orange Farm. Ngize ngendaba nje bazalwane enkulu engaka. Haleluya. Namhlanje bazalwane ngizokwenza isimemo. Bazalwane kwabangcwele eMpumalanga Ntshonalanga Ningizimu Nyakatho. Ngizokwenza nje isimemo ngane zenkosi ngizomema. Thina sho njalo ke bazalwane sithi siyamema. Amen bathandekayo. Simema bazalwane abangcwele bazosibungaza bazalwane emshadweni ozoba khona ematsheni evangeli ministry bazalwane. Umshado wentombi nensizwa. Amen bazalwane. Umshado wentombi nensizwa bathandekayo. Insizwa yakhona bazalwane umvangeli webandla. Amen bazalwane. Usandile Shabalala umshengu. Amen bazalwane. Insizwa yale emnambithi. Amen ingane zenkosi. Shada nentokazi ke bazalwane suka sambe wentombi Slender. Haleluya. Shada nayo ke ingane zenkosi bathandeka nombulelo Mbekisa. Mina ke ngithi uRuru. Shada nje noRuru mina ngithi uRuru. Amen. Shada nentombazane yambazala nto umshumayeli webandla. Amen bathandekayo. Umshumayelikazi webandla bazalwane ushada nobhuti umvangeli bazalwane kuhlangane into nje zasezulwini. Amen ngizokwenza isimemo ke ingane zenkosi ukuthi ngiyamema ngempela bazalwane ke nifike ingane zenkosi nizobona umshado wobungcwele. Intombi nensizwa njengazange ishelane. Engazange nje ishelane, engazange futhi bafisane. Amen ukufisana nje. Ngoba bazalwane bathi beshada abantu sebaphele enhlizweni ukufisana. Sokwaba nje umfazi nendoda ngenxa yokuthi nje bayalangazelelana bayafisana. Laba ke bazalwana zange bafisana. Lento eyenzeka kubo into bebengayazi nokuthi izokwenzeka. Amen bathandekayo ngoba ingane esiholayo siyayifundisa sifaka umoya oyingcwele ukuthi wena mawuyintombazane thatha insizwa njengobhuti wakho njengomfowenu. Thatha ubhuti wakho nje thatha insizwa njengobhuti wakho njengomfowenu. Ungalinge nje bandleni ucabanga ukuthi mawubona insizwa ubona indoda. Lokho nje impela nje kufanele uyovuma isono. Yizo izono lezi ezivunywayo ukuthi masubona insizwa nje ebandleni usubona indoda. Usathane masetshengisa nje ukuthi ubrother bani indoda hamba uyovuma isono. Uze la kimi uvuma isono. Fika mina ngikukhulekele ngempela ngimkhiphe lo sathane ngoba asizele amadoda la. Sizele uzofa siyezulwini. Sizele inkolo sizele ukuzodumisa uJesu indodana kaNkulunkulu ephezulu konke. Hayi ke bazalwane zafika lezi ingane zaliphila ivangeli zaliphila bazalwane zaliphila kwahloko izulu. Amen bathandekayo beshumayela up and down beshumayela phansi phezulu. Isikhathi ke seyinkanuko nje mawushumayela ivangeli ubona futhi imisebenzi kaNkulunkulu ikuvelela awubi nazo nje inkanuko. Awubi nakho lokucabanga nje ukuthi ubani lo hamba naye. Shumayela lezi ingane bazalwane zalishumayela ivangeli. Hayi kuthe ngoMarch wakhuluma uNkulunkulu kimi nakubaba ukuthi heyibo umfazi nendoda phela loyana. Hayi sathi hayi ngeke Nkosi sathi ngeke phela manje ngeke Nkosi. Wathi ngithi umfazi nendoda loya. Hayi sathula thina sino baba from March sisaba ukutshela lensizwa ukuthi heyibo wena uNkulunkulu sefuna ukukubusisa hamba uyothandaza. Sisaba thina ngoba lensizwa idweba phansi. Mayifakaza nje chumbheka phezulu ithi mina ithi uzipho wenyukile ngempela ithi wenyuka wazi wanyuka nje engqondweni nasenhlizweni angikhumbuli nje ngicabanga umuntu wesifazane kimi angikhumbuli nje ngicabanga umshado. Hawu
ngathi mina we baba uyazi ukuthi lo mntwana masingamtshela lento esho uNkulunkulu uzokuwa uzoyeka phela ukholo ngendlela afunga ngakhona ukuthi lento akayifuni sathula nobaba March April May June July August sithulile le siyasaba futhi masithi sizoyisho usuka afakaze kakhulu singabe sisakwazi manje ukuthi sisosho kanjani wafika uNkulunkulu wathi mangaba nisho lento ngiyanishiya mina mangaba nimbizi nje nimtshela ukuthi manje ngifuna ukumupha unkosikazi ngiyamshiya mina ayi sasaba nathi ukushiya uNkulunkulu sambiza sandile mfana wami kunendaba lana manje uma uNkulunkulu manje uthi manje wena usukhulile manje sekufanele wena ube nomsizi wakho fanele uyothandaza usitshelile thina nomsizi wakho ukuthi ubani kodwa ngeke simtshele ukuthi uthe hamba uyothandazela abantu sithi hamba yomlanda hamba uguqa ngamadolo mfana wami umlande hamba uyozila ukudla umlande ayahamba insizwa vele ke nje ayizwani nokudla ukudla nje kulensizwa hayi impumalanga nje nentshonalanga yazila yabuya yathoyi angazi mina noma ngempela uNkulunkulu usecabanga ukuthi kumele nomfazi mina ngoba mina nginsizwa nje eshumayela ivangeli ngizwa mina ekhuluma nami ethi ngishade nobani sathi kulungile mfana wami sathi right asimtshela ukuthi right sabiza intombi uNkulunkulu ufuna ukukubusisa hamba uyokhuleka yahamba intombi yayokhuleka intombi yabuya intombi yathi hayi uthe uNkulunkulu uzokwandisa amabhizinisi amabe makhulu sathi amsuphetha wena akukhuleka namabhizinisi la hamba uyokhuleka yahamba intombi yayokhuleka yabuya isicothoze sihamba kancane ithi angazi mina ukuthi yikho lokho ngikubonisiwe uNkulunkulu ukhulume njani ngiphuphanga nakuphupha ungitshelile nje mina wathi usengipha umshado indoda yami usandile sathi nazo ke intombazane yami kanti bese kuthi le ntombazane mayifakaza ifakaza lapha phambili ubona iringi icobezela la isandleni kumoya sikhuluma kumoya thina nabanye omama beze bethi uthe unombulelo efakaza lapha phambili sambona egqoka iveyili banye bathi uthe unombulelo efakaza sambona ubhuti usandile emfaka iringi abaningi kodwa sinyathela lento sithi hayi thulani ayikho ngomshado nje sizobatshela ke labazala ukuthi hayi khulumani ke nakuboniswa ke sathi abathule uyokhuluma mhla beshada ngisho ukuthi ke bazalwane ke intombi nensizwa ke bathandekayo iyashada mina kwathi esitshelile ukuthi le ntombi le izoshada nalensizwa izoshada kuthe ngalelo langa uNkulunkulu ezobatshela ukuthi ba umfazi nendoda bazoba umfazi nendoda ngaboniswa mina bazalwane uyabona ukube angibonanga ukuthi usandile lo ozemafini ngefu ngabe mina ngangiyothi nje Jesu ngithathe ngangiyothi uJesu bazalwane ngaboniswa ifu elimhlophe elikhulu ethe usandile kulo ethe egqoke lesudu yakhe eblue bazalwane ethi eza lapha phezulu wafika epulpit lesonto wema kodwa kama phansi wema emoyeni wathi lathifu lanyakaza ifu naye wanyakaza phakathi efini ibheke phansi insizwa ithe inyakaze efwini insizwa ngikhuluma ngensizwa mina insizwa engcwele ngathi inkosi yami kuba ngiboni phela ukuthi usandile lo ngabe ngithi uJesu manje ngibona kahle ukuthi usandile lo ngithe ngibona isamile lapha epulpit ngefu ithi waqhamuka intombi ngasefasteleni lenkonzo yaqhamuka futhi intombi enombulelo iphakathi efwini futhi nayo kodwa elakhe ifu lincane alilingani naleli lalendoda le lincane yeza nayo yafika ngena phakathi kuleli ifu likasandile kwaba ifu elilodwa bama boyi2 phakathi kwaleli ifu ngathi hosana kweliphezulu ngathi uyingcwele ngathi uyesabeka siyobashadisa abazalwane asinanazi asingabazi ukuthi lo mshado uvele ezulwini sifuna ke abazalwane imshado enjena ke imshado enembono simbone ngempela uNkulunkulu ezoyinika intombi nensizwa umshado ngokuthi bayiphathe babangcwele
asikhulumi thina ngobungcwele ngaphandle ukuthi angijoli anginansizwa kodwa ngaphakathi intombi hayi sigcwele ithe insizwa hayi sigcwele ithe wena moya enkonzweni nje ushama kwayikwai ngoba ufuna ukubuka ubani asikhulumi thina ngalezo insizwa nentombi lezo sikhuluma thina ngentombi efana noMaria intombi engcwele ongekho ngishimdlinzo yemshado amen ke bazalwane sizomema ke ingane zenkosi sizomema bayashada abazalwane bashada nge-27 December 27 December bayashada 27 December abazalwane bayashada 27 December ingane zenkosi ngomgqibelo nje Saturday siyoyishaya impela siyoyishaya sizoyilobola ngempela ilotsholo ibandla sizoyilobola ngempela sizoyishaya ngempela inkomo iphelele ngoba le ntombi siyayazi ukuthi ibingalandelwa mpukane amen bathandekayo ibingalandelwa mpukane nensizwa futhi ibingalandelwa mpukane manje sizomema bakwethu sizomema nje ukuthi nje ofuna ukuzobona lo mshado afakaze ngento ayibonile ngoba uyozibonela lapho ubungcwele uJesu uyifakazela ngalezi ingane uyayifakazela ngempela ukuthi ngempela umshado walezi ingane ungcwele asiqali ukushadisa sike sashadisa abazalwane enye intombi iveli yakhe iveli yalo ntombi leyo yayinezinkanyezi bathi abantu sibona izinkanyezi zikhanya evelini zindize evelini izinkanyezi kwathi lapha phambili sebemile bethi bafaka umfundisi ubafaka amaringi bakhuluma ngezilimi kwehla izilimi zikaNkuluNkulu bathi ethi ngiyamfaka le ringi ngiyamthanda kwakhuluma kwashwabana ulimi kwashwabana indebe wehla uNkuluNkulu wehlela wonke umuntu lapha ya wezwe wonke umuntu ethi ingcwele ethi wonke umuntu eholweni wasukuma wama ngeenyawo wehla uNkuluNkulu sifuna into enjalo ke thina efakazelwa ngisho la abantu abangakholwa bathi hayi uNkuluNkulu simbonile bathi hayi uNkuluNkulu khona ngisho ukuthi ke ingane zenkosi sizomema bazalwane hey sizomema wonke umuntu ozoza kulomshado ajabule hayi mina ngobe ngijabule bazalwane ingoma yami ngobe ngiyihuba nje ngobe ngihamba phambili ngobe ngithi nje ngithi jabula hliziyo ngithi uJesu khona ngithi jabula hliziyo uJesu khona ngithi thokoza moya wami thokoza moya wami ngigene sulwini ngigene mina sulwini ngigene Nkosi yami sulwini thokoza moya wami thokoza moya wami ngigene sulwini kobe kushomina madoda kobe kushomina ngahla sesulwini kobe kushomina ntombi yokuthandaza kobe kushomina ntombi yokuvuma kobe ngimbabazo ngabonwa kobe ngimbizo ngabona kithi ingcwele kithi yesabeka kithi akekho njengawe kithi ngingene sulwini jabula hliziyo uJesu khona jabula hliziyo uJesu khona thokoza moya wami thokoza moya wami ngigene sulwini ngigene uyabona lapho kungoba ngihlele etafuleni yabona lapho sobe shaya ibholoho sigidela izulu sithi ingcwele senza kanje sithi ingcwele ngoba kushada abangcwele wozake uzobona nje ubungcwele siyamema abazalwane asibali nakubala asicounti nacounter sithi nje wozani siyezwa abazalwane nani Cape Town siyezwa nani UK siyezwa baqeda kufona abase UK bathi siyezwa wozani sobe sithi singene thina ezulwini singene Nkosi yami ezulwini wozani bantwana benkosi wozani ingane zenkosi kumnandi ukuhlangana ngomshado singahlangani ngemgcwabo kuphela sihlangane nangemshado ake sifunde izwi lenkosi ke bazalwane elifakazela yona lenkonzo ezokwenziwa lapha kwaya ku Genesis 24
Hallelujah. Genesis 24 sizoqala lapha ya soqala lapha ku20 soqala lapha ku19. Kwathi isiqedile ukuyiphuzisa yathi ngiyakukukhelela namakamela akho aze aphuze onke. Yashesha yathululela imbiza yayo emqongeleni yabuye yaphuthuma emthonjeni ukuyokha yakhelela onke amakamela. Indoda yayisibhekisisa ithule ukuba yazi uma uJehova ebephumelelisile indlela yayo noma cha. Kwathi amakamela eseqedile ukuphuza indoda yathatha icici negolide isisindo salo sesiyingxenye yeshekeli namasonga amabili ezandla zayo isisindo sawo singamashekeli ayishumi egolide. Amen bazalwane. Sikhuluma ngalana ke bazalwane indodana kaAbrahama uIsaka noRebeka ngokuganwa kwayo. uRebeka noIsaka bazalwane uIsaka benoRebeka zange bashelane. Akusiyena uIsaka owayenemfuleni wakubo kaRebeka kwakuyi induna kaAbraham ayithuma wayithuma yenza isinqumo yathi Nkosi yami uma ngabe ngempela lento eshowe inkosi yami yokwenzeka ukuthi ngiyithole le ntombi eyogana indodana yenkosi yami ngithi ayingiphuzise bese iphuzisa namakamela. Amen bazalwane. Emshadweni kuneyinqumo kufanele ukuthi uyinqumo ubone ngazo ukuthi ngempela nomshado unika uNkulunkulu. Amen bathandekayo. Ubone ngawo ukuthi nomshado lo vele ezulwini. Amen bazalwane. Kuthiwa intatha kusa yafika intshonalanga yafika intombi zizokha amanzi, kodwa phakathi kweintombi zonke kwaba uRebeka wathola umshado. Amen bazalwane. Ngoba kuthiwa le ntombi lena kwathi mayithi induna kaAbrahama yathi ake ningiphuziseni amanzi, kuthiwa yagijima uRebeka, kuthiwa yakha amanzi, kuthiwa yafika yaguqa yahlonipha. Ngoba intombi ezothola imento intombi ehloniphayo, hayi intombi ukuthi mazinika abafundisi ukudla zifane zimnika nje ngesandla esodwa, hayi intombi ezinika abafundisi ukudla umnika nje ngesandla nje. Akukho nokutshengisa ukuthi inceku yenkosi le ngigcotshwa lo wemfihlakalo. Amen bathandekayo. Kuthiwa yafike yakhothama uRebeka, ekhothama engazi ukuthi uzokhothama uzothola isibusiso. Wakhothama wamphuzisa amanzi, wathi ngizophuzisa namakamela akho. Kuthi ikamela umtshela ukuthi liphuza imigqomo engakanani, liphuza amalitha angakanani ikamela. Kodwa uRebeka wawakhelela amakamela aphuza aze anela. Kanti uyothatha umshado ulande emthandazweni wentombi nensizwa. Umshado ulande uNkulunkulu uyakubusisa yena eqobo. Akubusise akukhethele. Hayi ubakhethile ke laba bazalwane. Wabakhetha ngoba intombi ishumayela ivangeli, insizwa ishumayela ivangeli. Bashumayela bobabili bazalwane, kuphila iguli, kusukuma ishosha, kubona impumputhe bobabili. Amen bathandekayo. Manje okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka ke ingane zenkosi. Ngisho ukuthi ke wozani bazalwane, siyamema ingane zenkosi. Nanku umshado ongcwele bazalwane, nanku umshado ongcwele ingane zenkosi egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Ngingakakhohlwa bazalwane, ngithanda ukuthi bathandekayo njengoba singabantwana bakaNkulunkulu singcwele, siyacela abazalwane iminikelo njengoba sishilo ukuthi wonke umthwalo uphethwe yibandla. Siyacela abazalwane singamabandla kodwa simunye kuKristu. Siyacela abazalwane iminikelo ninikele ingane zenkosi, sibashadise kahle umfowethu nodade wethu abayiphathe kahle, abadumise igama lika Jesu. Sivule iaccount ke bazalwane yabo, sivule eABSA bazalwane.
eAbsa ebanki iAbsa Bank sizoyisave ke sizoyithumela iaccount yakhona sizoyithumela ngane zenkosi sizoyithumela siyacela abazalwane kuthiwa sibusisiwe isandla esiphayo ukunesemukelayo bazalwane kuze kwenzeke konke niyayazi imshado ukuthi idura kanjani niyayazi bazalwane asilekelaneni ngane zenkosi noma ukhonze ematsheni noma ukhonze ematsheni ngoba labantwana abathandazeli abakhonze ematsheni kuphela bathandazela umhlaba wonke ake nisinikeleni bazalwane ake abalali labantwana abalali kushayo 12 bethandaza kuze kuyoshayo 3 bethandazela abantu amagumba manomhlaba ake sinikeleni ke ngane zenkosi iaccount ke sizoyithumela abazalwane egameni lenkosi amen.